Aye nawe waba wrong nawe. Because kokufanele ukuthi wayibona ingane igula ngikutshena ngisingicela ukuthi uphumele ngaphandle ukhuluma iqiniso. Khona sewazi ukuthi sithathe ingane yethu siphile nayo ngaphandle. Kodwa wena into owunendaba nayo wena ingane, into owunendaba nayo wena. Into mina wayicabangela wena wedwa wayicabangela wena wedwa uyicabangelanga ingane yethu. Lento ngayikhuluma nje wangifihlele. Indaba namhlanje ufuna uzoyikhipha le ndaba le. Ngoba faba kade wayikhipha le ndaba le ma. Ngizongitshela namhlanje ukuthi baba umeqiniso, baba omncane. Nina bendloveni amandla nina bendlonhle noPhaphekana nabekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Niyalwazi uhlalo lena libizwa ukuthi angimazi baba methulwa lo ke uye lo uKings Chaka ngwakaluqa. Nganza kwethu ayikho into ebhlungu njengokuthi manenza amacala emakhaya nithi niyantshontshana one night stand ugcina qhamuka ingane. Leyo ngane mayiphile ngaphandle ngokumazi baba iphile ngaphansi kwemfihlo eyithile eyifihliwe ngenxa ukuthi umndeni uzothini. Kugcina kunenkinga ukuthi yona impilo yayo iqhubeke phambili. Kodwa ke singageqa amagula lokho singemuki asigijime siyoze ukuthi ngempela lolu daba olulandelayo lwenzeka kanjani. Kungani ngempela sisigcina sesila asambe. Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nabendlondle noPhaphekana ehlana sezantsi kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika. Nganza ukuthi asibingelele kusona zonke nje izifundazwe kubalandeli nabathandi ke bohlelo nabathandi ke bechannel yonkana inhlelweni zonke sinazo la kwiBlack Live TV. Sithembe ukuthi abantu baphilile noma kanjani njengoba nibona nje igama lami Kings Chaka ngakaluqa insizwa zesicaka seshaya imponyela mfoka amancisa kancane ayidedele into mbambe yesoko nembambathe emhlana amagwala ngumalana nomunye indawo wakho ifila ngenhlihlelo lesitinde ehlekisa amagida ngonusentuba tuba undaba zakhe ehlele khopha nemhlaza phuma kubanjani mahlombe abanzi ogijima nenkinga ngathi ngalutho ungayenzeki inkinga yami uthi awunazo ibongo angizalelwanga engadini njengawe phela right sibingelele sithemba ukuthi abantu baphile sidlule sizwe ukuthi osihambele namhlanje ubani makwenze njani kodwa sawubona. Sanibona ninjani ba? Sikho nathi umncanyana nje iphophohle yana. Ubani lo gama? Igama lami uLungelo. Lungelo. Sibongo wampela. Okay. Ubekwa yini lapho? Bengizocela abantu baka Black Live ukuthi bangisize ngokuthi ngithola ubaba wami ngempela. Hayibo. Ungaka njalo usamazi baba? Bukhona ubaba okhona. Kodwa manje ukuthi usisi wamakhelwane khona izinto angitshela zona mina. Phambanana lokho kwazi. Nalokho engikwaziyo. Okay. Nokuthi futhi mina nje ngiyagula njalo noma ngisesikoleni. Nginokuwa ngishawa amafethi noma ngilele ekhaya. Nabangani bami abasafuna ukuhamba nami. Ngenxa yokuthi ngishawa amafethi. Bakubona uyi-traffic nje empilweni zakho. So uyakhuluma ngalento mhlambe ekhaya ukubuza kuma uthi ukuthi mengibuza ngima ngalento vetana benolaka. Manje ngakho ngicela abantu ba Black Live ukuthi bangisize. Ukuthi mhlambe ukuxoxisane ngalento ngoba mina mengikhuluma ngayo uma vetana afune ngisho ukungishaya. Nana ukuthi uyingane babuka lento ukuthi isigaxa singaka uyithatha. Ngithatha kulo sisi wakamakhelwane. All right. So njengamanje uhlala naye ma? Cha. Angihlala nawe ma, abangisuse eduze kwama. Uhlala? Ngihlala kagogo wama. Hayi. Kama wama ugogo. Ugogo wakho. Okay. Bayachaza la why? Angazi ukuthi indaba engisusa ngoba la bahlala khona uma khona nezinye ingane seduze sesikoleni. Manje mina angisekho eduze sesikoleni mengisuka lapha kagogo kumele ngigibele ukuze ngifike esikoleni. Kodwa mengihlala noma kuseduze. Seduze. And wena uyakuthanda uhlala eduze nesikole eduze kama. But bona bavuma bakuhlalisa kagogo. Ezakwena ingane mhlawumbe ezala ubaba wakho ezinye ihlala egcekeni ekhaya. Ihlala egcekeni ekhaya. Wona wedwa nje. Mina kuphela uhlala nogogo. Mana ke ngitshela ngalo anto lokho ekuhlebela ukuthi ukhona baba wakho ngempela uyini uanto kanjani wazana kanjani na lo uanti lo amakhelwane uanti sewathandana nobaba omncane. Okay ngezinye indlela umamncane wakho ngoba ukathandana nobaba omncane. Alright kodwa manje wakamakhelwane uye lo udamathi fahle vesa lento ukuthi vele wena ubelong lapha. So now usuyaqhathanisa ubuka into yokugula kwakho na yonke lento eyenzakala ukuthi ngiyenzeka ngempela uTaxiyo.
yebo yikona ukwenza ukuthi ngize nginibize ukuthi ngicela ningicacisele. Ngiyakubona namanje unovalo. Mhlawumbe ungitshela ukuthi njengoba uvele wasuka wanesibindi esikhulu sokuzala ukuthi sibize abazali sibalethe la. Ubani nobani olindele utheze la, uma nobani omunye. Umana nobaba omncane. Naye baba omncane. Yeah, lo-2 baba wami ngempela. Oh, u-anti lamakhelwane uthi ubaba omncane wakho baba wakho ngempela. Yebo, isona story ajwayele ukungitshela sona mina lo anti lo wakamakhelwane. Uthi ubaba omncane wami yena baba wami wangempela. Yho. Manje ufuna uqinisekisa leyo nto ukuthi khona noma ingamanga. Yeah. Sebahlukana lo anti noma ubaba omncane wakho. Yebo, sebahlukana. Ungangeni endabeni yabantu abagowayo lokhuzi. Mhlawumbe uyagowa nje lo anti wakho lona. Ukuthi nami mengiseduze kwababa omncane. Akujwayele ukuthi ngibe nama-fits noma ngigule. Ngiyaba nje right ngishiya inyanga mengiseduze kwakhe. Kodwa mengasuka eduze kwakhe iyabuyela lento yama-fits vita niqale emaphansi. Oh, nawe unalo ushintsho olubona uma seduze kababa omncane. Yeah. Since umuntu osondele nawe ukazi ukhulume naye ngalento. Ubaba omncane abengakazi ngikhulume naye lento. Uyamsaba ukuthi mhlawumbe ngaba nenkinga ukuthi awu usuyithatha phi lento. Yeah. Hayi, ngiyakuzwa Poison. Right, asenzeni kanje ngoba umfana la mncane kodwa siyazama ukumgubha sithole ukuthi kungani eze wafika la. Nanokuthi into esiyilwelayo ukuthi ke lugotshwa kusemanzi. Menzela ukuthi naye mayekhulu eba indoda kusasa azi ukuthi iqiniso liyakhulunywa. Sazi ke noma kulabantu sobacela balandele khona azositshela iqiniso eliyogcina limkhulula. Njengamanje asameni siyobheka ukuthi siyamthola yini yena umanqo naye ubaba omncane sizwe ukuthi lolu daba likhona okanye alukho na. Asambe. Alright, siphinde sibuye futhi ohlelweni lethu elibizwa ukuthi Akumazi Baba. Uyakhumbula ke esigabeni sethu sokuqala sikhulumile ke nentwana yami la yakhuluma yakuveza ukuthi ize ngani. Nami ke bengishaqekile ukuthi yaze kancane ingane izothamunda indaba zabantu abadala, kodwa ke ngabona kubalekile ukuthi simthole ongumzali wayo engicabanga ukuthi usisi sekhona la. Engingazi ukuthi ubhodi ungubani, kodwa ke ngizoza ngoba ngiyeke izinto engikhuluma ngobaba omncane ngenzeka ukuthi yena ngifuna ukwazi mase saba. Yebo njani bhuti? Sekhona njani? Siyaphina. Yana kwethu bani lo? Ukhuluma noMbalenhle lo. Balele. Yebo. Uboy wakho? Yebo, boy bami. Mfana wakho? Yebo. Yebo. Kuthini ukubona nje mfana? Kuyangijabulisa, kuyangithusa futhi ngoba ngibona namakhamera phela okuthusayo ke. Ingazi phela lezi ingane sekukuningi suvela uthuke nje umbona umntana wakho ezokuvezela amakhamera nje. Yabona nje lezi zingane nje. Mana ke introduce ubhodi la ubani ubhodi? Baba omncane wakhe lo. Oh yeah, baba omncane. Baba omncane wakhe. Uqagele kahle. Asuyena baba omncane lo? Yeah, baba omncane. Oh. Yeah. Awungabazi. Yeah, baba omncane right? Angirazi bhuti ngizwa. Futhi awusethule kubabukeli bethu ubani? Oh, igama mina ngumthoko. Ngxo. Sibonga. Wethu. Mhlawumbe bhuti omncane ungakwazi ukuthulela abazali ukuthi kungani bela mhlawumbe kakhulukazi uma ngoba uwareshekile ukuthi yena ukwazi njengomfanyana nje kuba sekubona ku TV. Ngiyayibona. Kwenzakala. Oh ma. Ngifuna ukutshela la ma ukuthi ngifisa ukwazi nami ukuthi ubawo baba wami wangempela. Ubani baba wakhe ngempela umazini baba wakho? Hayi makuyena ubaba wami wangempela lo ngoba mana akajwayele ukufika kumina ma akahlali nami isikhathi. Anginiyamazi baba wakho ukuthi umuntu omatasa. Ekukhuleni kwakho baba wakho anginibumazi ukuthi umuntu omatasa, umuntu ohlezi ebhizi ngamabhizinisi ukuze ondle wena ufunde nje ukumdala umngaka nje. Anginiyamazi baba wakho ukuthi bengayena vele umuntu ebehlezi ehleli nathi. Manje yini kwenza ukuthi ufune ukwazi baba wakho? Baba wakho anginiyamazi ukuthi baba wakho usandile. Ukuthi ma khona u-anti wakamakhelwane. Nhlobo. Oyithandana nobaba omncane. Khona into angitshela yona mina. And futhi lento le mina ngokuyibona kwami ngazi ukuthi iqiniso ngoba njalo mengiseduze wababa omncane lezi zinto lezi engijwayele ukwenza ukuthi ngiquleke mina ngishaya amafithi azenzeki mengihleli nobaba omncane.
Manje wena uyisiphi leso sangoma leso sikutshela ukuthi ubaba omncane wakho ubaba wakho vele ubaba omncane wakho ubaba wakho ngokuthi uyakunakekela. Manje ubaba wakho angempela ubaba wakho ngempela igazi lakho la ngempela usandile manje ukuthathela blow ukuthathela baba ubani balo ntombazane ezokutshela lo manyala ekutshela wona okwenza ukuthi uzokhuluma la lento ekhulumayo la kuma camera kanje mntanami bekunani ukuthi sihlale phansi siwumdeni sikhulume lonto leyo noma utshene mina ukhulume nami kuma wakho ngihlezi nginawe uthi makho into ekanje nakanje nakanje angikuthethisi mntanami ukuthi nami wena uma wathi uyifaka ecasuleni zami kuyimanje ubuzozizwa kanjani lento oyenzayo. Mhlawumbe ake ngibuze ma uBoy engakaqedi yini enza ukuthi sicele wena wafika nobaba omncane ukuthi vele ubaba omncane wakho uyena umuntu mhlawumbe ohleze khona yabo mawukuthi mhlawumbe khona ama-achievement enzakalayo kwingane lesihamba soba u2 mawukuthi siyabizwa esikoleni noma mina benje bengalindeli ukuthi mhlawumbe uzokhuluma into ayizoyikhuluma le kanje ngithi hayi mhlawumbe ngoba umfana oyiphethe kahle yabo umfana odlala ibhola nasemphakathini nje umfana nje ohleze nje ezongenza ukuthi ngibe proud njengomzali. So mase ezongiletha emakhamereni ngithi hayi ngitshela ubaba omncane wakhe ngoba vele ubaba wakhe vele uyena umuntu wambeka wathi uyena umuntu ozogada lo makuthi konke engiyidingayo yena umuntu lokumfonela noma ngikathi ngikhulelwe yena lo ulungelo uyena umuntu angitatamisa sengisesibhedlela ubaba wakhe engawabamba ama-calls engatholakala ubaba wakhe ehleli noma mkhulu wakhe le ahlala khona baba u2 because mina ngumuntu vele ohlala emakhaya ubaba wakhe wathi ngilobola nje wangibeka emakhaya mina nje bona baba bakhela imizi yabo bahlala nje bodwa. So baba omncane asikufake kule ndaba mfethu ngoba lokho ekumention igama lakho nje lokho elivela. Ubudlelwane bakho nomakoti kaMfweni kuqalaphi kuhamba kufikephi ngoba njengoba same question engibuza kuyo ukuthi njengoba sithe sibiza naqhamuka nawe awunalivalo ukuthi wehla wenyuka nomakoti wakini. Kona lukhona uvalo ngoba manje sengizokwazi ukufika ey'ndabeni ezikanje njengamanje. Ubudlelwane bamnayo uMbali baqala ngalo suku nakhe lotshola ezokuthi amagcina esekhaya. So ngalolo suku kwenzeka lokho kwenzeka nami ngeke ngize ngithi noma ngizothi kwaba inkanyoko noma ngoba ukubonana kwami naye kwangenza ukuthi kube umuntu engimthandayo ubone umchazo womuntu. Hawu makoti kaMfweni ngikhulume nje iqiniso nje kuba linjalo kwaba umuntu engimbonayo ukuthi engimthanda ukuthi manje anamandla phela ukuthi ngizenzele ngoba so uba4 into ayenza ukuthi engathwaleth ukuthi angisolela ngisena kube mina umuntu ozokwazi ukuthi amnakekele ngaso sonke isikhathi uma udinga usizo wonke nje ukhuluma nami yonke into like usisi ukhulelwa usefikile ekhaya wazoba makoti walotshwa lawaqeda kodwa zonke emajeni akho ukukhulela lento ukuthi umuntu uyasika ufuna ukuzuza nani wena oseduze kwakhe. Yimina ukhona oseduze kwakho umnakekela ngakho yonke hayi yonke ngabe benenkinga nje yimina ukumhambisa njengoba namhlanje ngila nami bengazuthi kade kodwa wadevelop ama-feelings umbone ezofaka amagcekeni. Kwenzeka ngenze ngicikaza ukuchaza le feeling ukuthi kwaba into kanjani kodwa sis lama-feelings akhuluma ngawe okwaxoxela ngawo. Yebo vele kwakhona into ayenzeka phakathi kwethu soba u2 sinayo baba ka. Okay. Right now. Kubeka Vele abakhona into ayenzeka kodwa bathi umndeni ngicela ukuthi sifihle kuze kwasekufike basikaphuma yena uBoy. Bathi umndeni ngicela ukuthi sifihle singakhulumi ngayo because into ebhlungu kakhulu ubhutezwa la ukuthi nathi sabantu esifazane sadinga ukuthi sinakekele sadinga ukuthi bekhona umuntu ozoba khona endlini. Isandla somuntu esisi ubaba bengenza ngayo yonke indlela mina ukuthi ngimtshengise ukuthi ngumuntu esifazane owanele. Ubaba mina mudadla nanginami ubaba mina umncane kuba ulona ubhuti wakhe lo. Kodwa bengenza ngayo yonke indlela ukuthi nje angibone njengomuntu esifazane owanele yena nami. Kuze ngene esithembini kwakuwona yonke mina ngangazilindela ukuthi ngimncane kanje kuze ngene esithembini mina. Kodwa yena uhleze ehleli lapha kamamkhulu uyakazi ukuthi ufune ngani liseyileke mina ngokocansi. Mina fune nginakekele fune njalo nje fune abe umuntu ohlehleze eduze kwami ekhulume nami ukuthi khona la ngingaphathekile kahle khona abe umuntu ohleze oseduze kwami kodwa yena wayebehleze ngeke ufuna abe ngenze njani mina cela ukubuza ke bhuti kweni ukuthi mina wafuna ukuthi ngenze njani mina
Hey sisingeke. Kwakufanele ukuthi ngenze njani mina? Nawe waba wrong nawe. Because kwakufanele ukuthi wayibona ingane igula ngikutshena ngisingicela ukuthi uphumele ngaphandle ukhuluma iqiniso. Khona sewazi ukuthi sithathe ingane yethu siphile nayo ngaphandle. Kodwa wena into owunendaba nayo wena ingane, wena owunendaba nayo wena. Into mina wayicabangela wena wedwa, uyicabangelanga ingane yethu. Lento Awu nje wangifihlela. Indaba namhlanje ufuna ukuzoyikhipha le ndaba le. Ngoba faba kade wayikhipha le ndaba le ma. Ngizongitshela namhlanje ukuthi baba umeqiniso, baba omncane. wembali. Kuze kwenzakala yonke lento le ngangakuphuza amanyanga aseqaleni. Kanjani futhi? Yazi yabona futhi khona lento ukuthi eshaya. Yeah. So mina as much as ngangibona type yami kodwa kwangekho izuthi. Ngoba ngikhulume naye kanjalo. Kwangekho izuthi. Kodwa bhuti akasilelanga siyumndeni wakhe thina akasilelanga. Ngibe seduzane. Akasilelanga wayehleze engikhohlisa bhuti engitshena ukuthi uzongikhipha kulwami because bebona ukuthi ngihlukumezekile. Ubhuti wakhe njalo bengishaya mina, ubhuti wakhe wena ubona ubhuti wakhe ngishaya mina. Engitshena ukuthi ngiyafeba mina kodwa ayikho into engangiyifeba. Wena umuntu engangilala naye, wena umuntu wangenza ukuthi ngibe nengane ngimncane, wena yonke into wena ungithembisa amaphupha angeke zayenzeke. Wena Ngabuza kahle ukuthi mina lesi senzo sisithathayo na uzokwenzakalani from now on sisiqeda kwenza lelada wathini wena mangabe ngithi indaba ungibuza sesikwenzile, indaba ungangibuzanga sayiqala le yanto leya. usubona umndeni indlela okhuluma ngayo So futhi umndeni owathi fihlele lento bathi banibamba kanjani? Nasovutho banibamba kanjani? webafo ngicabanga angazi nama nginasho kodwa ngicabanga ngosuku sikhuluma naye Uma sikhuluma naye Akabanga yindoda bhuti, akabanga yindoda akalimelanga iqiniso. ngathi angani uma kokhona umuntu esekishini asinakanga one wasiyasizwa ngalo ndlela so kahle kahle bekuyinto nathi besithi sifuna ukuqoqa khona nami mfowethu ubafa Hey. angikwazi ukuthi ngenze into kanje egcineni uzombuka njalo umuntu kanjani njengoba ngishela unkosikazi wakhe Now uma wona ucokela thina singamazwi bafa wakhe ngiyasho ube umuntu onjani kuwena noma umthatha umthatha umuntu ubafa befana ubafa ufana njalo baba yeah yena umuntu ongathi uphumelele empilweni Kanjani ngoba nawe ubumsaba ngokwakho, nawe ubumsaba. ayikho into ebangangenzeli yona that is why kade ngisaba kangaka ikona kade kungisabisa kakhulu ukuthi sengiphoxe kakhulu nabafa so wasuvuma umndeni Yes. ukuthi ayifike ngase ngivuma ukuthi umndeni awumani igqitshwele lento because konke lokho enginakho njengamanje uyena ubafa nama license ngiyazama nginane emotweni engayithengelo yena ubafa so mase yabo yonke lento umuntu okhombisa okwenzela ngothanda mase uqede ukuthi umphoxa so ingakho ke ngavumela ukuthi umndeni into anegula nje mayiduze wakhe iba right wona understand ukuthi CPC understand lokuhlungu khona kodwa kungekho ingekho into engayenza so uyavumelana intwana ukuthi lento eyizoyo ngalosisi awungichazana losisi ekhuluma ngayo intwana ubani losisi usisi usine yeah mangicabanga ngalo ntombazane ngifisa nanokukhuluma nje namaintombazane ngayona nje isiqhayekiso because usine uqhamuka ngokuthini emndenini kwase kuthiwa qhamuka kunesombuluko sokuthi okay ukuze usibazise lento le at least awuthola umuntu oseceleni ukuze ukwazi kuze ngikwazi ukusuka kuze ngingajampi le sure ubafu so sazibazisa ke naye usisike lo sokuthi injabulo yakhe ayi angazi noma ngathi injabulo yethu iyasenza sagcina sesibhodli sagcina sesibhodli imfihlo ke manje engamele ngabe mina ngayikhuluma njengoba sengibuza sengizotshelwa ingane nami ngiyathola ukuthi usaphathuluke kwingane phela nxa ugoka egowa angisiyona ke into engenza ukuthi ngiyisole ngokuthi ngikhulume kuyena usesiyena umuntu engikhumbula kahle yena umuntu engikhumbula shuthi wona uyasiqinisekisa intwana yakho yakona Yabo bhuti mina ngitshene wayihlezi engithembisa. Ayibona intwana thola ukuthi ambona umntwana lo. Thola ukuthi ambona angithola sihleli soba uthuna endlini. Asho ukuthi yena angithembisa ngitshene ukuthi usazoshintsha yonke into isazolunga, ngisazokuthatha wena nomntwana sisazozama indlela yokuthi sikhulume nomntwana simazisa ukuthi mina ubaba wakhe ngikhiphe na kule nhlupheko nawe lo kuyona because ubhuti wakhe bengihlukumeza mina bhuti. but wona sisi uyayibona lento is part ukuthi umuntu akhethe ifeke noma akhethe yona because ukuphuma ekhaya akhethe yona ukuthi usixabene Sisi kwakufanele ukuthi baba ayina ingane yami ishone yona ife ngoba bixhuzile kuyo. no bekungekho kanjani bengekho kusibheka Wawuyibona ingakanani yabo ukuthi indala kanjani manje kodwa still ubuyibuka. Still ubuyibuka. emagcekeni ngoba yikho yonke lento
because bingabi nankinga ngomsebenzi. Nini into iphutha. Wonke uzukela ubhuti wakho ezosola ukuthi why wena ingane emeseduze kwakho wena bese umuntu engithandana naye. Lo muntu okhona ongithandana naye abantu bayi. Bezosoliswa yini? Yini into ekuyakho izomsola? ngoba phela emeseduze kwakho ingane iyayeka ukugula. Ingane iyayeka phela ukugula emeseduze kwakho. Wena ucabanga ukuthi njengoba ngibuka igula ingane bekungiphatha kahle manje ngizokuthiya kulo. Lokho ucabanga ukuthi Manje indaba ungathathanga inyathelo zokuthi usithathe wena nengane sihambe sohlala kwenye indawo. Gangster family lokho uchazile wena manje. Enze uyakhumbula Sakwazi ukukwenza nje lokho eqaleni wangithembisa ukuthi uzongithanda wena. Wangithembisa ukuthi uzongikhipha kulwami mndeni wena uzongilobola. Wathi wena uzongishada wena. Wathi uzokwenza kangcono nobhuti wakho uhlezi ungitshena lezo zinto shuthi wena udlala ngami. Shuthi wena udlala ngami wena udlala ngama feelings ami. Wafika ngoba Good question, ngiyafuna ukuzwa lokho. wafika ngoba le Ubani wafika ngaye kanti? Usulwa kangaka ulwela ubhuti. Angithi ubhuti omncane nifike nantshontshana, that's it. Kodwa khona umuntu ofike ngaye. wazi kahle ukuthi But uyena umuntu obehlezi around endlini ufaka ufana nokuthi yena umuntu owebaba wekhaya because umuntu besiza la ngilekha khona. Wena kwakufana ukuthi wena ubaba wekhaya wena because umuntu ohlezi kodwa ekugcineni ekhaya. lithi iqiniso wafika ngoba le angikwazi ukubetray umndeni kangaka. Salenza Wakwazi nje ukuthi ubetray kodwa wathi Yes. uzoqinga isibindi Yes. njengendoda wayewazi Ngale. ukubela inkinga zakho. uma uchaze ukuqhuma isibindi ukuthi ngisuke emndenini wami ha ushiya umndeni wami. Washo njalo kumina ngini wena washo njalo nginothembisa lokho ukungcono ukuthi awushilo seqaleni ukuthi lento esiyenzayo siyaganga. Okay bekuthiwa siyaganga ke nje wasephuma ingane bese kwenzeka. Yaphuma nansi iphumile ngini. Cha bekuthiwa ngathembisa waqaleni phela ukuthi siyaganga. Nje wasebukhona ingane ke manje bese kwenzekani? Ima inkathi usithi masiyeke ukusebenzisa iprotection ocabanga ukuthi uzophuma isilwane. Nazo naye ijazi. Awucathi uzophuma isilwane yini? Mana wesisi, esacela ukubuza nje ema-questions ami wokugcina ukuthi ongana ukuthi wena usho ukuthi uma ubhuti wayebevuma ukuthi ingane nibe together niphile impilo yenu. Wena uthando lwakho bese lukuvala amehlo ukuthi awunendaba noma uthumela. Mina namanje bhuti anginandaba ngoba vele selizela phuma vele iqiniso mina nginendaba mina. Into engifuna ukuthi ingane yami iphile kuphela. Into engifuna ukuthi ngiphile sihlale sonke as family because naye ngiyamazi ukuthi angithanda. Iqiniso luyamthanda ba. Yabona bafuna. Ngikho into ekayo. Ikhona leyo ndawana kodwa ukuthi manje angikwazi ukuzenzela nomndeni. Seliphumile manje iqiniso akekho umuntu ongabona umphakathi wonke uyabona. Ayisekho uma ukuthi ubulala ubhuti wakho uyakubulala uzosibulala sobabili ayisekho into esizoyenza vele seliphumile iqiniso. Poison. Asingakuvaleli ngaphandle khehle suthi isikhathi eside. Bakhuluma lolu daba oze ngalo la. Andiyavela lento ukuthi impela ubaba wakho uyena. Ukuthi mina into engicakayo la ukuthi uma uyathula yonke leminyaka le. Lokho ekuthiwa ubaba wami kube ngayena ubaba wami. Uyazi ukuthi baba omncane uyena ubaba wami. Isimo Kodwa angitsheni. Ilokuthini bakususa bakuhlalisa kapopa. Wakufuneka ukuthi senze njani? Kumele nenze njani? Kumele iminyaka ahlale ekhaya. Awuvumanga mfethu uhambe. Angizange sengivume mina ngabona ngoba sehambile umuntu phela sohlaliswa le kwalokhuzana. Umndeni wakho wenza lokho, umndeni wakho lo ungafuni ukuthi ushiye. Umndeni wakho, uwona umndeni wakho. Umndeni wakho awungidefendanga, umndeni wakho ungibiza ngesifebe. Kodwa sasenza soba utho ungidefendanga. Awungidefendanga umndeni wakho ungithuka mina. Awungidefend. Kumele ngenze. Ungidefend, ufuna ungidefend ngoba sesenze soba uthule yonto leyo. Ngane manje sibaza kuma TV manje sithi ngithini ke mina manje. And la wasiphathi lengane enikhuluma ngayo iyagula. Iphatha amafithi yaquleka esikoleni naye copy kahle niyazi nobabili. Ingakho ngangithe ayingasuki kwaseqaleni ekhaya kodwa wenzani yena? Uyena uma wakhe bhuti umuntu oyasho ukuthi ingane mayihambe yohlala kagogo wami. Mina ngiyazi. Uma wakhe because angafuni ukuthi abe nebond naye lo. Ashuthi nina anikwazanga nje ukwenza lokusholeza ngembuzo ubhuti omdelo wayezobona. Asikwazanga. Ngisho kuhle nje ngilivuma iqiniso nje walinje. Ifiye engaba nayo ukuthi uba fanele athole umuntu iphela kwenza ngoba. Yeah. Yabo akumele athole into kanje. Sengenza umzekelo nje nawe bafu. Usuyayibona nawe le nto kuthi ngubhuti wakho omncane sethi inkosikazi. Uzophatheka ukungenzela yonke into njenga nobaba lekhaya ngakho umuntu ongenzela izinto. Uzophatheka kanjani? Yebo le nto so mina ngibe sengizama ukugqiba yonke le. Okay, ake ngizwe ngani bafowethu abantu badala nangi nomfowethu omncane ukhona la. From now on sis, ingane yabuya ekhaya. Angizunqama inzima lento. Inzima lento ngoba impilo yami lesikhuluma ngayo. Uyasho inzima, uyabona inzima. Inzima. Impilo yami lesikhuluma ngayo kodwa vele ngoba vele sikuze kwabonakala nakubantu akekho umuntu ongasayazi lento lena.
angazi So- ukuthi sizofike silungise kanjani ngisho nasekhaya kodwa mfana wami ungenzani Kodwa nawe mfana ubungekuthathela phansi ukhulume noma ungenzani kodwa mfana wami ungezihlale lapha manje sikhulume bezokushaya nawe nje ubezokushaya ngikhona nje. bengenze ngikushaya bezokushayelani ngoba vele bezokutshela sengazama ukukhuluma ngale nto ma sungazi ukuthi uzoyivesa kumakhamera manje uzothina ubaba wakho mayithola lento le And uyabona umngozi ukuthi uveze enga yakho enganeni ikusabile yagceza kwi-TV yavela ngendlela ongeyona. Kuba nina nobabili nithole iplan yokuthi yazi le ngane ingazivele kwi-TV because njengoba isila obvious ubaba lo ubafo wakho uzokwazi ukuyibona. Yabona? And ifear yakho ukuthi mayeza uzomshaya enga yokuthi uncishwe ithuba lokuthandana nomuntu omthandayo. Mina sengibuza wena-ke mshana ubungeke uzucabanga mhlawumbe ukuthi uze kumina-ke njengoba omncane wakho uzokhuluma nami yani njengoba omncane wakho ukhulume uma uthi uyamsaba umali uma uthi uyasaba mhlawumbe ubungeke uzucabanga ukuthi uze kumina kanti ngikhonelani empilweni yakho bengengikwazi mina ukuhlanganisa ifamily ukuthi sikwazi ukukhuluma ngale nto Yeah. ingakho ngivitane ngabona ukuthi ngicele abantu baka-Black bona lama-TV lawo wathathelaphi lama-TV ubani wathathele ngoba ngaze yabona manje ngiyathethiswa manje ngazi ukuthi mina manje ngathi fihlani leli qiniso leli akushiwo ngoba mina ukuthi fihlani leli qiniso leli Ningadlali ngoba mina ngazi lutho mina mina yena yonke ubekuthiwa ngiyazelaphi mina yonke uzojabula-ke lento ukuthi ngiyafika endlini ubaba wakho uyangibulala angeke akubulala. Angeke akubulala. The only part la ngifuna icace ukuthi inkinga zonke nizifihla emndenini ithi nizifihla for nina zigcina zenza umonakalo ofana lo. Just imagine intwana encane kanje isinenkinga esikoleni already. Manicabanga ifuture i-bright. izoba khona kodwa bhuti indlela ibingenzeka ngayo ibingalungiseka Yiphi ngoba uniyamgokoza mayeza ku. angithi lento ngiqala Uyamponya ubekuthiwa nawe nje. ngoba sikho la sikhona In everything bafethu siba nayo nezingane zethu siba nenkinga kodwa siyivula igebhe ukuthi ingane ingakusabi. Once ingane yakusaba yasaba ukusondela kuwo kuba nenkinga ukuthi papa mayela ngisesigxobeni ilengisile because iyasaba ukuza kuwo. Njengamanje usuyipain yokuthi wena ubona ngathi uhlambalazekile. How much more kuba lengane ayizange Black Life ivele yayilengisa. Ngenxa ukuthi iyakusaba. Uthese wazi ukuthi kunemfihlo enayo ekhona yokuthi ngamazi baba ngempela. Wagcina uyenza ikusaba again ukuthi ize kuwo. Sekuyinkinga ke lo. Mhlawumbe kusengcono lokho ukuthi ayimazi ubaba izomfuna yena kodwa ingasabi ukukhuluma nawe ezuma wayo. Ingabi nento ukuthi mangaya kuma uzongishaya. Iyona isho sikuyona le. Asikhulume ke bhuti sikhuluma nawe njengendoda manje ifamily yakho wena ikhona indodana yakho nansi. Uyimisele ngokwenzani from now on ukukhululeka ingane emaketanga nebosheka kuyona. yabona zalo lokho bengakulindele ukuthi namhlanje ngasengcina ngiyithola ngi-TV kanje kuma-social media sama-social media lento izokwenzakala ngendlela yakhona mhlawumbe iphume ngendlela ephuma ngayo hayi ukuthi iphume ngendlela ephuma ngayo but-ke ngoba sekuzokwenzakala ngendlela ekwenzakala eyi kusazoba nzima kona kodwa But intwana yakho showcase nangu baba wakho mfana. Lento kuyisola iyona. Lento bisho aunti lamakhelwane iyona. Bayaconfirma manje ukuthi iyona. Should from now on wena mawuzizwa udinga ukuba seduze kababa nangu baba. Akunangane ezohlala engenawo baba ephila survive eDlavana ngenxa yemfihle ekhona kuma families. Nangu baba. yeah So ma whatever pain oyizwayo njengamanje sekufanele ukuthi ucabange kabusha ngayo. It's either emzini wakho uthola indlela ukuthi usurvive uhlale noma emzini wakho uyaphuma niyokwakho ubuhlobo obusha nobaba omncane. Angazi ke baba omncane noma kuphatha ukuthi ukhethe umndeni noma ukhethe ifamily yakho le. yena nkinga engibhekene nayo njengamanje Kofana kodwa Ayo ukwazi inkinga. ukukhuluma ngayo le. yena nkinga engibhekene nayo Komale lento ukwazi ukuyinqoba, ukwazi ukuthola isisombululo ngoba wena indoda kulo mndeni engiwubonayo. bekuthiwa benendlela easy ngabe mhlawumbe ngabe kade futhi ngiyenza Ukuzo lento kuthi uthando liyanqoba. Ukhathi qala ukukhuluma nawe uthe wathi umbona wa connect. Even today niyaconfirma noba bethi usenayo imizwa yakho samthanda right. yeah Nawe bhuti samthanda. Ulolana uthando ke kusaveke impilo yengane. Kanza kwethu asenzeni kanje. Asilibambe kanje lo hlela namhlanje. Kodwa isifundo siphuma nazo lesokuthi noma ngathiwa yini lesemahlomba akho oyigqibile namhlanje ngengane yakho lengamazi babwayo. Yazi ukuthi kusasa kuzoba inkinga ezothinta umndeni wonke, ezothinta umhlaba wonke, ezothinta umphakathi wonke. Before kufike lapho
before kufika iBlack Life, before sifike namakhamera, before kufika uKing Star, ixazulule leyo nkinga kusenesikhathi. Isale kahle. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600, uthenga okukodwa uthola ku-5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. It's the Black Life TV.